Ibhova elincane uLusanda Khumalo uthwele kanzima. Phela uLusanda Khumalo lona oyibiza ngeBhova elincane umfana kaMgqumeni, ibhova likadikadika. Siyamazi-ke uMgqumeni namagalelo akhe nento nje futhi ayishiya nje emculweni wamaskandi. Washintsha nje igame khona lapha kumaskandi. Wafika noshuni wakhe wa-create ama-artist, yabona nje kwamnandi kanje uLusanda okuyibhova elincane siyambona-ke naye uyazama phela uhamba ey'nyathelweni kababa wakhe, kodwa-ke isimo asivumi ngenxa yabalandeli. Abalandeli abamnika ithuba. Yonke into ayenzayo bevela akhunjuzwe Nkosi yami ngobaba wakhe kuthiwa wena thina sikulandile njalo ubuye ukhumbule thina sasingabalandeli bababa wakho futhi uyabhimba. Awucabange nje phela umfundisi akamzali omunye umfundisi, kodwa-ke kubuka ngathi kuyenyukela kule ntwana le. Phela angithi kwazise ukuthi sekufike neThole Lendidane. Ngeke i-competition sevele yaba phezulu kakhulu, manje bavele beqhathaniswe. Bakhona-ke abamesekayo-ke nabamthandayo futhi nabakholelwayo kuyena, nabacabangayo ukuthi hayibo, esikhathini esizayo umfana usazokhula ngoku-music. Phela nje usadinga ibhodo eli-right ukuze ebe lento le abayifisayo nabayifunayo, ukuze-ke azohamba ngqo ey'nyathelweni kababa wakhe. Kungabi ukuthi uhamba ey'nyathelweni kababa wakhe ngokuthi bacula umaskandi bobabili, kodwa-ke amarekhodi akusamele awa-break-e la ashiywa ayibhrekhwe ubaba wakhe. So naye-ke unawakhe nje asamhlalele nje, njengoba phela kuyaziwa ukuthi uzalwa inkakha noma-ke ingqungqundu yomculo kamaskandi uMgqumeni. Bawethu kwaze kwanzima kulo mfana. Angivele ngiyivale. Ungakhohlwa ukuthi usubscribe uphinde ulike. Danke lapho.